Simbingelele sinamukele ohlelweni lethu lapho sihlaziya khona imithetho. Igama lami umnotho Sibongo Ngcobo. Namhlanje ke bafethu sihlaziya episode 20 lapho sihlaziya khona imithetho yokuzivikela. Ngoba ke kumqoka ukuzivikela njengomuntu. Ngoba uma ungakwenzi lokho ulindele kuzokwenziwa uba ngiyadlala. Asingene namhlanje bafethu umsebenzi. Number 1 wethu ke uthi ungakholwa yiko konke okukufikela emqondweni wakho. Hluza uhlaziye kahle. Bafethu kubalekile ukwazi ukuthi awulawuli yonke imicabango ekufikelayo kanti ke akusiyo yonke futhi imicabango ekufikelayo eyiqiniso. Kodwa uma wena ukhetha ukuyikholwa uyinikeza ithuba lokuthi ifezeke noma ngabe mihle noma ngabe mibi. So ngisho ukuthi ngiyakukhuthaza ukuthi uyiqaphele izinto ezikufikelayo emqondweni ezikubusayo emqondo wakho ukuthi ngabe izinto ongajabula uma zingafezeka noma izinto ongafisi zibe ingxenye yempilo yakho. So ngalokho ke kuyofanele ukuthi uyihluze imicabango uyinikeze isikhathi nemizwa ukuthi uzizwe ngaleyo ndlela ocabanga ngayo ngoba konke kuyafezeka umqondo awukhethi mfethu. Yabo khetha wena ukuthi kuphi okholwa yiko ikuphi futhi oyimisele ngokuthi kufezeke. So ngiyakhuthaza kakhulu number 1 ukuthi mfethu ungakholwa yonke okufikela emqondweni wakho mfethu. Yabo kodwa uma ngabe wena leyo nto ilandelela inikeza nomuzwa okuzizwe ngathi siyenzeka izokwenzeka mfethu. So ukhuthalela ukucabanga izinto ezinhle nongajabulela uma ngabe seyifezeka ziba ingxenye yempilo yakho. So yeah. Number 2 wethu uthini? Number 2 ngicabanga ukuthi ufakazela number 1 kakhulu ngoba nawo ukhuluma ngokuthi kuyenzeka kube ingozi kuqobo. Uqaphele lokho ukulungisa. Ngizophinde ngisho futhi ake ungakujwayeli ukuthi uma ngabe izinto ezingakuhambeli kahle bese kubalula kuwe ukugxeka izinto zangaphandle noma izinto ezenziwa umunye umuntu. Nane lento leyo ukuthi mina nje ngumuntu wamabhada kumele uphume kulo mqondo nakulolo limi lelo yabona ngoba uyazi nawe mfethu ukuthi unyaka uhlezi uhlelela ube nezifiso zokuthi okay ngifuna 1 no 2 no 3 no 4 and lo ngifuna uhluke kanje na kanje. Yini le enamandla kangaka oyivumela ukuthi kuvimbe ukwenza okuhlelile? Uma ngabe uqhubeka ngaleyo ndlela leyo kusho ukuthi wena uyisitha kuwe nempumelelo yakho kanye namathuba obongaba nawo okuguqula yakho impilo. Yeah. So kuyenzeka ke mfethu ukuthi ube uyivimbe kodwa unganakile. So ngiyakhuthaza kakhulu ku number 2 mfethu ukuthi zikade ungame endleleni yempumelelo yakho. Lokho kwenza kanjani na? Ngokuthi uqaphele ukuhamba kwakho, ucabanga kwakho njengoba dengisho ku number 1 ukuthi ungakholwa yonke ukufikela emqondweni wakho. So zikhuthaze mfethu ucabanga izinto ongajabula mazifezeka. Ziphi isikhathi sokwenza lezi zinto osmozicabanga emqondweni ubone zenzeka ngendlela eright nendlela ejabulisayo. Usuku nosuku, isikhathi nesikhathi, thuba nethuba. Usuyakwazi ukwenzayo ukubambezelayo, usukubonile, usukufundile. Unyuka ke kona njengamanje umsebenzi wakho ukuthi wenze lokho. Noma kungakathembisi konke ngokuphelele okufisayo, kodwa ayikho into edlula ukuzama nokuzinikeza ithuba mfethu. Ayikho into edlula ukuzama nokuzinikeza ithuba. Ngifuna uqhama ngiyabona nje episode 20 leso shutha namhlanje yabo. I've been posting imithetho since last year. Nje isikhathi bese ngiphutha noma sengipostile la ngingapostanga khona was only 5 days. Mhlambe emavikini awu2. From lapho nje I've been posting consistent mfethu yabo. Sometimes ama results anokungiqhelaza, sometimes ama results anokungikhuthaza. Kodwa into edala ukuthi ngingami ile nto yokuthi angiyazi eyonginika lokho engikufisayo kodwa kubalekile ukuthi ngiyakwazi ngikufisayo engakho ngiposta each and every day. So ngizama ukusho ukuthi nami ngikhathele bafethu ngikhathele khathele. Kodwa ke ichoice anginayo ngoba mhlawumbe indlela engiyibuka ngayo amunye ngasho ukuthi nokuyihlukumeza but akulungile mina ngiyakholwa yini ukuthi
ngisho ngakhathalanga kangakanani uma ngisaphefumula nje ithuba lokuyenza nginalo ngizoqhubeka ngiyenza ngisho ngakhathala kangakanani uma ngingafiki la ngifuna ukufika khona ngeke ngize ngiyeke ukuzama uma ngisavuka nje nginawo amandla okugeza ubuso nginawo amandla ukuthatha ifoni ngibeke lapha ngixhume kanje ngishuthe ngirecord ilanga likhona ngeke ngize ngiyeke kodwa lokho kuhlezi kungifikele emqondweni ukuthi fethi ngikhathele sesisingaka isikhathi ngiphusha ngiyabona umehluko sometimes awenzeki kunokunye ngikufisayo okungakenzeki noma ngingakahambi ngale ndlela engifisa ngayo kodwa ke okungikhuthazayo ithuba elisha usuku olusha kahle kahle usuku olusha hlezi ufika nomsebenzi wakhona so sekungiphatha kabi ungawenzi umsebenzi wosuku olusha so angisanakanga kakhulu impumela lo bengikufisa ukuthi sithathe isikhathi singakanani kodwa senginaka ukuthi iliphi ithuba enginalo mina manje eningilisebenzisa kanjani so ngiyakhuthaza kakhulu bafethu ukuthi number 2 ethu ukuthi kuyenzeka kube ingozi kuwe qaphele lokho ukulungisa so bheka ukuhamba kwakho mfethu yeah number 3 uthini yehlisa umoya usifundise ukubekezela ulindele okuhle empilweni yakho ungabuzwa nje ukuthi ungabuzwa ukuyingabaza ungabuzwa umcabango elula yokuthi okufisayo ngeke kwenzeke hayi ufuna ukuqambela amanga mina kulula mfethu ukuthi ube nama doubts kulula ukuthi ahlahle ngizama ukusho ukuthi as much as kunzima ukukholwa kodwa kubalekile ngoba kuyayifeza impumela emihle and ayikho into osima uyenza wena manje uhluleke kuyo cha isifundo yonke into ongaphumelelanga kuyo isifundo bese ukuthi konke okunye kuyimpumela obamsana nayo uguquke la kufanele ukuthi uguquke khona mfethu hamba kanje mfethu ushintsho hamba kanje tidisekile kancane namangazi ke ngiphazanyiswe yini emqondweni kodwa ke engizama ukusho ukuthi ezinye zezinto ilindele nefisayo zihambisana nokubekezela as much as ungasho usikade ngisebenza kade ngiphusha into ukuthi into ehlala isikhathi eside neyenza umqondo nekufanele kuyothatha isikhathi ukuthi ifike kuwe naleso sikhathi yohlala futhi kuyokwenzeka ukuthi kube ingunaphakade ngenxa yokujuluko nezenzo nokuzinikela awade ukwenza wena ukuze ufike lapho kuleyo level le so umzima bendlela namanje ngisasho ukuthi abusho ukuthi ayihambeki mfethu and wazi ukuthi ama content ufuna ukuyeka understand isizathu ukuthi kungani ufuna ukuyeka leyo nto usimaso understand leso sizathu akubi isizathu sisuka kuwe ikubi isizathu understand wena singabi isizathu influence omunye umuntu yabo mhlawulingeka ukuthi uyenza leyo nto leyo wathi awusayifuna zikhumbuza isizathu and isizathu sakho akubi isona esinamandla over isilingo yeze leyo ngoba ukuze uvume isilingo usuke usunikeza izathu ezintsha zokuthi okay angiyenze lento ngoba wara bazwa uthi uyayiyeka lento ngenxa yowara futhi nje yabo mhla ususola futhi sesimeni sokulingeka futhi zikhumbuze isizathu sokuyeka kwakho bese kuba isona osinika amandla kunalesi esesiqhamukela manje sokuthi yenze lento ongasayifuni so ngikhuthaza lokho futhi ukuthi yehlisa umoya ufunda ukubekezela ukulindele kodwa kuhle ngempilo yakho ngoba vele kusifanele sonke uphumelele so bese siyaqhubeka number 4 wethu uthini zamukele uzithande uzihloniphe uzivikele ngazo zonke izindlela ithi kusisikhandile ke isithombe siphelele ngayo nempilo efisayo noguquko olifisa empilweni yakho bese uyakuvikela lokho ungakukhulumi kubantu abazokwenza ukuthi uzingabaze ongayikhulumi kubantu abangeke baze bayi-add value kuleyo nto leyo ungayikhulumi kubantu abazokwenza ukubene kulula ukugive up ngoba yena umechazela wabona kungenzeki nayo sefaka ifike yalokho kuyo ungayivumi leyo nto leyo fanele ivikele uzisande siqala manje uziphathise kwalomuntu lo ofisa ukuba uye as much as mhlambe ukuthi okunye nokunye awunawo njengamanje kodwa khona ongakwazi ukukwenza
njengendlela yokucabanga. Qala manje ucabangise kwalo muntu ofisa ukuba uye, wenza izinto ngale ndlela ofisa ukuba ukufuna ukuzenza ngakhona bese, ukufuna ukuzenza ngayo nako isizwe saseGoli manje, ufuna ukuzenza ngayo, yabo. Uzamukele bese, uzamukele naloko nako namandla onawo njengamanje, kodwa wazi ukuthi ubuhlakani bokuthi ukwandise lokho nako unabo ubunikiwe futhi bukufanele ukuthi ubusebenzise. So bafethu ngiyakhuthaza kakhulu kuloko kule mithetho yethu eyanamhlanje yokuzivikela isihlaziyana. Lapho ko number 1 wethu buthini, ungakholwa yiko konke okufikela emqondweni wakho mfethu. Hluza uhlaziye kahle. Ungasheshi react kuyo yonke into efika emqondweni ngoba imicabango ilawula imizwa, imizwa ilawula isenzo mfethu, isenzo silawula umzimba. So uma uzucabanga izinto ezingakukhuthazi uzokholwa yizo futhi angeke ujabule angeke ukhuthalele lutho. So bese uthi number 2 wethu, kuyenzeka kube ingozi kuwe, qaphele lokho ukulungise mfethu, ungabi sitha kuwe. Ibheke indlela ucabanga ngayo, indlela onyathela ngayo, uzibuza ukuthi kungani wena uhlezi uhlehlisa izinto mangabe usukhethile ukuthi manje uyayiqala. Yini ohlezi ikuvimbe ekuthenini uyenzeke ngoba phela uMonday usufikile? Kungani uhlezi ubona ukuthi lo Monday olandelayo wona ozoba ngcono? Why ungathi hluleke kuMonday uyizame kusasa kuTuesday, hluleke kuTuesday uyizame Wednesday, iyothi ukufica lo Monday lo ubekile wena yebo usukwazi kuyenza? Ukholwa yilokho? Mina ngiyakholwa futhi ngiyakholelwa kuwo. So number 3 bese uthini, yehlisa umoya, uzifundise ukubekezela, ulindele yehlisa umoya, uzifundise ukubekezela, ulindele okuhle kuwe nasempilweni yakho. Iloko nje mfethu, phela ithemba yilo mfethu elakha imiphumela emihle ngiyacabanga, kodwa ke ukuthi nethemba lakhiwe into ongayazi. Akwazi ukuthemba into oyaziyo, akuvamisile. Ukholo mfethu lu-based into ongayazi, kodwa wena uvuma ukukholwa ngenxa yokuthini uyathemba ukuthi kufanele vele lokho okholwa yiko ukuthi kwenzeke. Ngazi nami wayezingikhuluma nje but number 4 bese uthini, zamukele, uzihloniphe, uzivikele, uzithande mfethu, yabo. Cabanga ukuthi iphelele kanjalo umsebenzi wakho mfethu, nawe ubalekile futhi awenza umehluko and indlela ocabanga ngayo imqoka, futhi nawo amandla ukushintsha yakhe impilo. Malinga ungabaze lokho, noma ngabe isimo odlula kuso njengamanje sikuthembisi lokho, kodwa kupossible futhi uzokwenza-ke ngoba ususubscribe-ile kwimithetho esihlaziyayo esanamhlanje yokuyivikela. And ngicela ukuthi ungakhohlwa ukulike, comment abafethu, uthando oluningi kwande kukhanya.